ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asiqhubeke ngendaba zethu zama-probability siyidlalela nje ngawo. Sibona ukuthi sifinyelela kuphi nawo. Ngiyathemba kulolu hambo lwethu njena usuthole ubona kukhanya kuba ngconywana ukwazi kwakho ama-probability ukuhlawumbisa. Sithi la nginesikhwama sami namasentshana nje awu-9 ngizothi awu-9 ngibhale lapho ukuthi 9 normal ukusho ukuthi awu-9 nje ajwayelekile elilodwa linani amasayidi awo womabili anjani awu-head. Ngiyazi ukuthi alikho isenti elinjengalelo kodwa sesisholo nje indaba yethu yokuthi senze isibonelo. Ngithi ngiyahlawumbisa ngokuthi nginamasentshana ami, kulawo masentshana ami awu-9 ajwayelekile elilodwa liveni laba amasayidi awomabili abanjani aba u-head. Uma kunjalo-ke thingibo ngathi ngifuna ukubona ukuthi ithuba lokuthi ngiphonse kawu-5 ngithole ama-head awu-5 lizowenzeka yini? Kuyinto engaphumelela leyo, kuyinto engenzeka leyo. Asithi ukubheka ukuthi kungayinto eqondile leyo, kungayinto ephumelelayo. Ngathi ngifuna ukuzoveza ngapha. Ngifuna ukuthi sizame nokukuveza nangokomdwebo ukuze sikukhumbule kangconywana phela. Uma sikuveza ngendlela yomdwebo. Asibone. Ngathi 9 10 ngezansi. Thingiboba ngidlulela. Ngithi nom. Base ngithi P wethu probability ngithi u2S wethu lo leli sentshana lami elinamasayidi amabili afanayo ahead ngathi 1/10 ngobani lilodwa emasentini ami amangaki awu-10 emasentini ami amangaki awu-10 ngidlule ngithi sengibhalile lapha u9/10 wamasentshana ami afanayo noma ajwayelekile nje. Base ngidlulela ngiyaphi? Ngithi P. Ngithi ngifuna ni? Ngifuna o-head abangaki abawu-5. Ngifuna o-head abangaki? Ngifuna o-head abawu-5. Ngidlule. Ngithi o-head abawu-5 ngithi 1 noma ngithi nom 1/2 ngithi 5 1/32 ngithi bangidlulela P wethu ngithi 5/5 kubani ngoba sifuna o-head abawu-5 ngithi 5/5 head. Ngidlule ngithi 2S wakho waleli sentshana lakho namasayidi amabili afanayo kuzongipha bani lokho? Ngabe ngithi 1 u5/5 wami ngabe ngibamba ngithi 1 bese ngithi u5 wami lo ngithi 5/5 ngithi equal P 5/5 H ithi wona o normal ukusho ukuthini ojwayelekile base ngithi times P walobo abanormal futhi
base wona nguhlanganisa nobani no P1 wa 5/5 futhi wa head lo kulapha nje ngezansi sinyuka nako ngithi 2 wesentshana lami leli nani enendawo zombili efanayo ngithi bengithola u1/32 eqaleni sengizokwehlela ngawo ngithi bangiya lapha eceleni kungconywana ngithi 9/10 vele lo bedisi nawo 9/10 ngidlulele ngithi ngiyakuphi ngithi ngine 2 sec 2s wami yini ebisishoda ngulethe nangapho 1 times 1/10 singakhohlwa ufuna ukusekela lokhu esingakuthatha njenga lokho okungaba yiko esibe sibhekene nako kakhulu ngidlulele sekele no 9/10 wami okuzongipha ba kuyafana 9/32 wethu noma 9/329 lapha ngoba u9 no1 ba times ene kanye no32 no10 ba times ene futhi nabo ngidlule ngithi 1/10 ngihambe ngbo ngifaka phi ngithi 1/10 32 ngithi 320 no32 phezulu sibe no 41 no 320 ngoba u9 no 32 bahlangene ngibe no 320 ngezansi badlulela ngicingbo ngase asibona ukuthi senze njani basibheka isinye isibonelo isikhathi sincane ukuthi asibona ukuthi singasheshisa siqaleni mangaba singaqedeli singaqhubeka kuyilandelayo kodwa asibona ukuthi sofinyelela lapha la ngithi probability no 25 base ngithi 5/5 wethu ngithi heads ngibe no 5/5 heads wethu dlulele ngawo ngiyothi 1 ngoba siyazi u5/5 uzosipha u1 na kanjani bese sifuna ukubona amathuba ethu masophonza ka5 ihlansethe sifuna ukubona ukuthi sophuma nani phezulu noma uheads wakhona sowuthola yini Thingba sino 5/5 heads bengithe vele u5/5 uzosipha u1 ubona ukuthi uma kade sinamathuba noma sino 25 njengoba sino 25 vele siqala la ithuba lethu belizokwanda yini noma belizoma sophinde sihlaziye bayilandela